Hallo sanibonani. Ninjani namhlanje? Niyaphila? Ngiyanibingelela mina bafowethu, ngibonge maniphilile. Ngamukela lonke ama-new subscribers nama-followers ku TikTok. Ngiyanibonga kakhulu guys. All the comments akhona la ngibhizi ngawo, ngiyawafunda and I'm encouraged to do more kuma-video engiwa-uploada la. Ngiyabonga kakhulu guys, niyangikhuthaza kakhulu. Yingakho nginibonga. Ngicela uma subscribe ku YouTube uphinde ufollow lapha ku TikTok sikhulise lama channel wethu. Ngiyanibonga kakhulu ke bafowethu. This one is short. Bengifisa nje ukushona amagama ambalwa ukukhumbuza abantu ngalokho okwashiwo umsholozi ubaba uZuma ngesikhathi emukela uCommander Floyd Shivambu ku-MK Party. Nayi into engicabanga ukuthi umsholozi yamkhanga ngoFloyd. Washo nawo amagama abanye bazowakhumbula. Wathi, I'm telling you, this comrade will come to the books of history. He had done something that many will not do because his politics is scientific. And that's why his action has become a big issue, because it's a scientific issue. Proper scientific to say we are closer to our liberation. Let us join together so that we can leave this country. We can have this country in peace. Amazwi kaMsholozi lawo ekhuluma ngobani? Ngo-former Secretary General we-MK Party uCommander Floyd Shivambu. Waphinde washo ukuthi uCommander uFloyd Shivambu uSecretary General wesihlanu noma the fifth one since i-MK Party iregistiwe. Wayesechaza ukuthi izathu zokuthi abe ngowesihlanu ukuthi bakhona abanye abake baba khona ngaphambilini, kodwa ngezizathu ezithile basuswa noma bakhishwa, or they were removed from their positions ngoba kunezinto abangazenzanga kahle. Wasephinda athi sizoqhubeka futhi sikwenza lokho, ukuqhubeka siye phambili because sifuna ukuthi le organization esiyakhayo yenze lokho esihlosele kona, ukukhulula abantu abamnyama. So in short la ubaba uMsholozi mawubheka kahle ku decision esanda kwenzeka manje kuCommander Floyd yokuthi asuswe kwi-SG position, it was consistent nalokho akusho ngesikhathi engena uCommander Floyd kulesikhundla. Wayeshilo ukuthi if kunezinto angeke azenze kahle naye uzokhishwa, right? And then ke kule statement engisifunde ngesingisi la, mhlambe nje ukusichaza kafishane, uMsholozi lana wathi ngoFloyd mayimi introduce kithi, wathi uFloyd ungomunye wabantu abazoba semlandweni noma eincwadini zomlando ngoba uthathe isinqumo esibaluleke kakhulu sokujoyina umkhonto wesizwe. Lezi zathu sokuthi ajoyine umkhonto wesizwe ingenxa ukuthi ipolitiki kaFloyd iscientific. Shothi mayithi iscientific shokuthi ipolitiki kaFloyd akusiyo nje ipolitiki yasemgwaqweni kuphela, kodwa uyiyele ngisho esikolweni, wenza ama-research, wenza ucwaningo and everything. In short, ipolitiki yakhe ilawulwa na imfundo, uyifundele kafishane mangayibeka kanjalo. Wayesephinda athi uMsholozi yingakho namanje igama lakhe liundaba mlonyeni, ngoba ukushiya kwakhe ngale la bekhona azojoyina umkhonto wesizwe vele kushiye umuntu
onepolitiki ehlukile kweyabaningi ngoba i-scientific. I-scientific ngani ukuthi i-scientific ngokuthi usebonile uFloyd Mayenza i-research nocwaningo lwakhe ukuthi sesiseduze kakhulu lenkululeko yomuntu omnyama. Sekushoda nje into eyodwa ukuthi sijoyine sibe yinibumba sibe into eyodwa singabantu abamnyama ukuze sikhona uku-achieve i-liberation yethu noma ukukhululwa kwethu. So yiloko akusho uCommander uMsholozi ngoCommander uFloyd. Okusho kona ukuthi mawulalela lenkulumo uMsholozi lana uyezwakala ukuthi uyakholelwa ngempela kuFloyd. Wamnika le position noma wamamukela kwi-MK Party ngoba emthemba ukuthi uzolekelela kakhulu ku-MK Party ngenxa yepolitiki yakhe nescience yakhe anayo. Okusho kona ukuthi uyamthemba. Ngani ngenza le video? Ngizama ukwenza le video lena ukuzama ukubonisa abantu ngoba kukhona abantu abathi uMsholozi wenza iphutha ngokuthi amukele uFloyd ku-MK Party azamnike even ama-positions abaluleke kangaka ngokuba u-organizer nokuba u-secretary general. Simzwile-ke noCommander uFloyd esho ukuthi vele kahle kahle noma engezelanga ama-position ku-MK Party kodwa i-MK Party yambona ukuthi kunesidingo sokuthanikwa ama-positions azosiza ekwakheni iqembu liye phambili. So siyabona-ke la ukuthi uMsholozi waye-confident. Lento ke lena esibonisana uMsholozi mayamukela uFloyd ku-MK Party wayesho engangabazi ukuthi wamukela umuntu oright okufanele abe khona ku-MK futhi odingekayo kumsebenzi we-MK Party. Uzokhumbula even kwi-statement esake senziwa uCommander uDuduzile lapha ekhuluma khona amagama aziswana lapha ku-X noma ku-Twitter ekhuluma ngoFloyd. Kwafuna ukuthi awahoxise lawo magama etshelwa uyise ubaba uZuma ukuthi akawahoxise aphinde axolise na-public and all that. Nalapho uMsholozi wabonisa ukuthi uma noFloyd, he stands with Floyd, uyamsekela ngoba abaningi lapho babekhuluma lokho nalokho ukuthi kufanele nasihoxise istatement sakhe uDuduzile noma cha. Kodwa uMsholozi wathini? Akasihoxise ne-National High Command yavumelana naye ukuthi akasihoxise. Wasihoxisa nangempela. Wastenda noFloyd futhi saze sambona lapho uMsholozi esesishaya mthetho. Ngizothi uma ngingaphosisi kwakune sona eParliament sambona uMsholozi ehleli noFloyd be-together lapha kwisona. Ukubonisa kahle ukuthi uMsholozi bafethu uke wastenda wema noFloyd. But you could tell mawungabuka kahle mawubheka konke lokho engikuchaza la ukuthi lapha ku-MK Party njengoba mawungalalela kahle uFloyd akukho la gxeka khona uMsholozi kodwa ugxeka abantu abasurround uMsholozi ukuthi kunabantu abathile abasurround uMsholozi ababhizi bemfakela ipressure yokuthi athathe ama-decisions are-wrong, one of which ukuthi amremove kwi-position yokuba u-SG aphinde amxoshe naku-MK Party. Kodwa uMsholozi mawungabheka even now asikaphumi istatement esi-official sokuthi uCommander uFloyd sowuxoshiwe ku-MK Party and all that. Kodwa uMsholozi uyabona ukuthi under pressure since uFloyd ajoyina i-MK Party. Under pressure kakhulu. In short ngizama ukuthini? Ngizama ukuthi i-decision eyenziwayo ku-MK Party against uFloyd mawungabheka la. Mina ngithi akukho esingathi mhlambe i-decision esingagxeka uMsholozi per se. But kune pressure abhekene nayo ngaphakathi uMsholozi yokuthi enze ama-certain decisions okuwukuthi yena ngokwakhe kungenzeka akavumelani nawo kodwa ngenxa ye-pressure ekhona ngaphakathi uyithola kufanele awenze lawo ma-decisions. So
Yiloko nje engizama ukukuveza ngikubona noma ukukuvezela abantu bakubona. Uma ubheka la bengizama nje ukuveza le statement esashiwo umsholozi mangena uFloyd ku-MK Party ukuthi wamamukela ngezandla zombili emthemba futhi kuze kube manje. Kodwa-ke sizoqhubeka sibheke bafethu ama-developments ukuthi ngabe MK Party izokwenza njani moving forward manje ngoFloyd. Ingabe izogcina imxoshile noma cha? Uma ngabe imxoshile izosichazelani ukuthi wenzeni. Ngisamile kwelokuthi uma ingasichazelanga kuzoba neproblem because sosala sisebumnyameni nathi ukuthi kwenzakaleni ngaye. Yiloko nje engingakusho. Ngiyabonga kakhulu. Continue subscribing, sharing and commenting. Sophinde sixoxe nakwamanye ama-video about this issue namanye ama-issues. Umfoka Mkhonza lo. Ngiyanibonga kakhulu guys.